Sanibonani Dumelang, Limajoro Mponjo Mambo vipi? Sekunjalo ke wengane zakwethu sesiphinde sabuya nazo ezihamba phambili ngalesikhathi. Abantu sebephumele obala bakhala ngokhuzana umfoka Mpungose ngokuxoshwa komphathi wokhozi njengoba sekuvele izindaba eziveza ukuthi usule isigubhukane emsebenzini namuhla ekseni emva komhlangano omkhulu okadubeziwe kwathiwa uzoba khona kuwo lo msakazo, kwathiwa wonke umsebenzi kwalo msakazo makabe khona. Kuthi uMntakangcobo yilapho ke lafike wasula khona emsebenzini wehla esikhundleni. Lokhu kulandela ukuba uKhuzani ubekade eno live ngesonto eliphelile lapho bekhuluma khona waveza konke ukungenami kwakhe ngomphathi wokhozi nezenzo zokhozi ethi uvalelwa ngaphandle engomeni ehlukanisa unyaka ngoba nakho bezwa isisindo sokukhuluma kwabantu. Manje sebekhetha ukuthi noma ngabe yini efaka uKhuzani phakathi bayivalele ngaphandle kulo msakazo. Izingoma zakhe ayisadlalwa kulo msakazo, izingoma zabantu abasebenzisana naye azisadlalwa kulo msakazo. Nanoma yini nje ethinta uKhuzani thiwa lo mphathi wayesephumele obala wathi akayifuni kulo msakazo, kwaze kwaxoshwa ngisho umfana omncane uKing Zoso wekade eseqashiwe ethola itohwana kulo msakazo. Bamkhomba indlela kwathiwa ngoba usukhulume ngoKhuzani kwaze kwaba kabili ama-weekend elandelana, kanti asimfuni lo muntu lo kulo msakazo, uyasinyanyisa, asimfuni umuntu okhuluma ngalo muntu olokhu ukhuluma ngawo lo msakazo. Ongcono ayigubhe mfana omncane. Zingake bese ziphethe kwamanje kuze kube okuzayo. Danke.